Ukuthi ke la ibandleni awulali nentombazane ongeke uyishade. Uma uze wayilala uzoyishada. Ngenkani uzoyishada. Ngoba ngeke abe mnandi embhedeni, kungabi mnandi ukuthi abe umkakho. Funa kube mnandi konke. Maye mnandi embhedeni uzoba mnandi futhi ukuthi abe umkakho. Ngimlale kanye phela. Njengoba umlale kanye funa usale usumqedela. Uzomshada kanye. Ngizomshadela. Mhlawumbe angithandi angijabulanga. Awujabulanga kanjani? Ubani othe hamba ovula ingane zami? Ngimlale kanye nje ngangajabula. Yiyo ke lento esek-apply i-doctrine ke esithi ke emakhathini angisho ukuthi nina amakhathini nenze njani, ngithi thina ithi i-doctrine woza kimi uma ufuna ingane yami khona ngizonqanda lezi zinto ey'njengalezi esezenziwe ukudla mina. Yazi nanku omunye umbuzo enguthandayo. Bazalwane ngizothanda ukuthi ngizovula le manje. Cela si prepare le mic lapho mfundisi wami. Nginika kodwa ngiyiqede lento engiyifundile. Ufuna ukubuza nathi lento. Ah ah, ngiyeke ngiyiqede ngoba ingozi yayo siyayithula njengoba esho uMbomo ukuthi asiyikhulumeni izinto eziyiqiniso ukuthi kuze kube nama-doctrine ubuza uMbomo ukuthi uyavumela yena yini yokuboniswa nokungaboniswa. Okay, iqedele. Ngoba senzela lento yokuthi kucace ukuthi i-doctrine ayizanga ngoba izohlukanisa amabandla. Izosiza ukuthi ibandla leluswe wuwe njengomuntu omiswe la lilawuleke ngendlela leyo uNkulunkulu akumise ngayo. Ngoba ngazo amakhathini benza kanjani. Kodwa thina ngendlela mina engimiswe ngayo la iyangisebenzela ukuthi labantwana bangalalani ebandleni. Woza kimi masofuna ukugana. One, uma usufuna ukugana kungenzela ngibelula indaba yakho ukuthi ngithola ukuthi awukalali muntu yini la ekhaya wena. And futhi awukalali muntu yini assembly. Ngoba lapha e-assembly njengoba usugijime wayotshela umfundisi wakho ukuthi ufuna into, uyotshela umfundisi ngento oyilalayo vele. Kuzokunceda ukuthi kube nento e-right ukuthi ngimtshele lo mfundisi ukuthi lo muntu oza lapho kuwe uthi usefuna ukuganwa ngiyamazi mina. Uma ngingamazi ngizomtshela umfundisi ukuthi makhathini lo muntu ofuna ukuganwa ingane yakhe ebandleni angimazi. Ukhona la ebandleni kodwa angimazi.